Yawushaya woma shalalana. Phinde sashaya leso sikhathi phinde sakwemukela kwisiqephu sethu la sithi ke khona ke siyacikoza maskandi show la kumhlatuze online TV ila sikulethela khona kamaciko ukuthi ke sizokhuluma nawo size nokuthi ke izimo ze coronavirus nama lockdown la khona nama level nje basisha ngama level abaphazamisa kanjani siphi inhlelo ezikhona kodwa ke sithe na kanjani usavalelekileke ungasekhaya noma siqala ukuthi kube khona okunyakazekayo kodwa ke kwazi ukuthi ke ngoba asikavumeleke ukuthi ke sibe nemicimbi sikulethele bona ukwazi ukuthi ke ubabone ulapho ngasekhaya namhlanje njengamanje ngimukela ke insizwa la ugadla umfoka Nxumalo mina ngoMandlovu nango la ugadla bethithize zwide omkhulu kuthiwa sishaya emoyeni sithi yeah kuyaphileka baba ngiyaphila siyathokoza kakhulu sishaya ngama hand sanitizer lapha kuthiwa siphephe ngayo yonke indlela kodwa ke mhlambe ugadla abanye abantu bamazi vele bamazi ngomculo kodwa khona umuntu othi ngiyafisa ndikwazi ukuthi ugadla uba kahle kahle ugadla ungakwaNxumalo eintabeni zaseshowe esigodini sasemadladlule ngaphansi kwenkosi uShange uvela bathi ke umkhafla fit indovelo fakazi maqatha iqhubele kwenkosi badla badela bombango ukhoze umaphiko phiko lemehlazi injojolo semfangvuke bamba lidedelo lwasemfangvuke mina ke njengogadla masibheka izinto ze lockdown nani siyazulana nohulumeni ngoba uhulumeni usenkingeni kodwa ke sishayekile kakhulu mfowethu ngoba ama festivali imicimbi ebesiyimenywa abantu asikwazi ukuthi sifinyelele kuyona iyona into esibhekene nayo kakhulu kodwa kasithemba ukuthi ngokwehla kwama level kuzoze kube sesingena right kuze kulonge mhlambe imuphi umsebenzi ugadla abhizi ngawo nanokuthi inhlelo zakhe obunazo nje kuba ngiyazi ukuthi phela lento le iqhamuke sibheke lapha good kwakhona lokho kuphazamiseka mhlambe iziphi inhlelo obunazo umsebenzi ophusha mfethu nje ingoma ngiqedile ngokubhala bengilindele ukuthi ngiyofaka iCD yami esihloko sawo sithi njengenja sithi wombonga ngani lo muntu okusizayo noma wombonga ngomsila njengenja bakhona abantu Madlokovu ukuthi umenzele izinto ezinhle kodwa uthola ukuthi ayi umuntu yokubonga ngomsila njengenja ugadla ke uyazi uhleze ebhala ingoma eyiphilayo ngayiphilayo zayithinta izinto zabantu iyona ke iCD esihloko sithi njengenja okuyona ufanele ngiyifaka kusho ukuthi ke eDongtown yona ephazamiseke ufuna ngabe iphumile kahle yona ufanele ngabe iphumile ayi okwemicimbi ke mfowethu bekufanele ngiye eCanada izinto zami izonakele kufuneka ngibe nomcimbi obuzoba seCape Town eCape Town bezongithatha bangikhombe eCanada kodwa ke angazi noma kusazokwenzeka kodwa ke ngoba nginedlozi eliphilayo thina ke asiye esontweni esithandaza endleni ngenhla yeah utshela abakwaziyo abakini ukuthi nakho sengihlupheka ngimeme zonke iphayidlene njengolopho sibakhathini yazendlini kanti sizoshona ngaloko qhamakhala amakada amadoda ngithi baba nakho la ngikhona awukhanyisi endlini nenzalo yeqhawe phela ninozwide kulungile kunjalo lapha kugogo Ntombazi yebo futhi ke lapho ke hayi lezi zinto zayiqondisa phela kukhulunywa ngoNtombazi lapha na ke hayi nehlahla lapho impela ke ziyaziwa nje ukhuluma ngoNtombazi ukhuluma ngomthaniya ukhuluma ngoPrincess Magogo ukhuluma ngezalukazi ezalibamba lelizwe kulungile mntaka baba isikhathi esinaso sifishana kakhulu kunengoma kodwa la oyikhiphile futhi eyisingle track i-food security i-food security fethu ingoma ebaluleke kakhulu leya ngoba ngibhale ukuthi makubuya le corona le ngelinye ilanga kuvalwa imngcele siyolamba sinayo imali emaphaketheni ngoba umuntu uyabheka kakhulu ukudla esithola uthina la kulelizwe sekuqhamuka manje ngaphandle liya ngoma nje food security ikhuluma ngokuthi kufanele silime thina kube yithina esihambisela izitolo lezi ezinkulu kube yithina esihambisela singalimeli ukuthi sidle kuphela kodwa sikwazi ukudayisela nabezizwe manje akusenzeki ke lokho ingakho ke ngikhiphe le ngoma single track ethi food security ekhuluma ngomama uma sithole imloyo ingqongqoshe agriculture ukugqugquzela abantu ukuthi abalime uyakwazi ukukhipha nembewu akhiphe nogandaganda uhanje kuyolinywa abantu ke bavila lapha ke ukulima sekungathi kuvila lapha abantu besifazana namadoda phela ukulima kusendodeni kunkosikazi kunjalo phela inkosikazi akabophela inkabi indoda kuphela sikhoniswa indoda kulungile mntaka baba nje manje sizokuphela la ungena stage yini uthemisa abantu la stage ayi into enkulu kakhulu bayazi abantu ugadla mayingena stage ukuthi usikweze kwenzani siyagijima ngempela abafana bakhona bazoyibonela abantu food security bazoyibonela
bafonela abantu bethi gede indaba zokudla emngcwabeni Gede indaba zokudla emngcwabeni asibambe lapho ke ngikhuluma ke noGadla bethithiza amadoda bathi uqulusa bethembele ukuthi kuhlatshwe inkabe enkulu kwancimali ukhulumani kanti sekudunzene uqobo lwakhe abona izinqe zakhe lombhebo lapha bathi umafikazi ushaya kwashana ntombi yasithi fihla ibhayi kwenzeka ngempela bengamazi ukuthi uzofika umagama lo kwenzeka anginazi ibonge engamanga noma ungangibuza zonke ngisusa phansi kuze ngikhipha phezulu ngelinye kulokile yona ke zoxoxa konke siqhubeke nje emakhaya nisebenzise ama hand sanitizer nje bade senze nathi la ke noGadla ngigeza izandla ngamanzi anensipho sizama nje ukuthi ke sinijabulise ngayo yonke indlela umhlatuze online bese ke siyacikoza maskandi shows zokwazi ukuthi uGadla angene manje nezinsizwa zakhe bagijime ke ngeingoma la uthi gede indaba zokudla emngcwabeni ngihluphekile ngifelwe nilethi izisu lapha imkhaba neziswana ezincanyana ngiyake ningizele nje ngokuzongisupporta hayi ukuthi nizoqedelwa ningicindezele nosizi engivele ngibhekene nalo siyaqala nje manje stage dedela uGadla sekwabanja lemngcwabe ngisho ngoba abanye bazophuza sizokhala nomusi sekwabanja lemngcwabe ngisho ngoba abanye bazophuza sizokhala nomusi sekwabanja lemngcwabe ngisho ngoba abanye bezalengane abanye bazohlisa ngenqephu sizokhala nomusi sekwabanja lemngcwabe ngisho ngoba abanye bezalengane abanye bazohlisa ngenqephu sizokhala nomusi sekwabanja lemngcwabe kunabantu besemngcwabeni bezofuna ukudla nabantu besemngcwabeni bezophuza kunabantu besemngcwabeni bebeletha izingane emhlanje kunabantu besemngcwabeni bezodlisa ngenqephu ukudla emngcwabeni khethi indaba zokudla la ukudla emngcwabeni kube makhethe ukudla emngcwabeni akulunganga ukudla emngcwabeni akulunganga sisokhala kulo muntu sisokhalisa abafela sisokhala kulo muntu sisokhalisa abafela sizothi dudu sizothi dudu kwabafela sizothi dudu sizothi abafela sizothi dudu sizothi abafela eshaya ingoma yami bafuma bonke abafana bathi gede uhlakanipho kwamasuku ulusanda wakaqulu usiphewa kashezi uGadla kuhlekwa iking kuzwayo uking jakalase mpungose ujesu lemandeni usanelo kaqulu emandeni isithomane sikaGadla usikhombisa wabamhlophe efungu ayanda mkhonza uthulano wabacila uqiniselo wabamhlophe untuthuko wangcobo umali kaGadla unsiko kaNdlovu usamkelo kaMadida emandeni basho bonke bathi gede sisokhala kulo muntu sisokhalisa abafela sisokhala kulo muntu sisokhalisa abafela fikani naye imali ninikele fikani niphethe ukudla nizopha abafela fikani nakho ukudla nizopha abafela fikani naye imali nizonikelela abafela fikani naye imali nizonikelela abafela
ngikenezwe yini komnandi kanja uRamaphosa umengameli ngikenizwe yini kumnandi kanja uRamaphosa umengameli yebo kumnandi uRamaphosa umengameli ngikenezwe yini konzima kanjani usume ngasewuyena umengameli ngikenezwe yini konzima kanjani usume ngasewuyena umengameli yebo kunzima ngasewuyena umengameli ngikenizwe yini kunzima kanjani ukuthi inkathi yophela ngikenizwe yini kunzima kanjani ukuthi inkathi yophela yebo banamanga ngeliphela inkatha basho kanje mabehlangene ematshwaleni labaphuza khona basho kanje mabehlangene ebhodini mabehlangene amaphise usingela sho kanje mabehambile mama beyohlakula emasimini bahamba bexoxa nje besho kanje basho kanje basho kanje uma behambele emgwaqeni beyijolela bahambe beqamba amanga besho kanje ngishamasela kulelizwe ahambe khuluma amanga besho kanje amabekambete asho bathi kathi yophela basho kanje mabehlangene ematshwaleni bathi kathi yophela mabehlangene ematshwaleni labaphuza khona basho kanje bathi kunzima ngempela lusuma engase uyena umengameli ezweni bathi kunzima ngempela usuma engase uyena umengameli ezweni bathi kumnandi uRamaphosa umengameli wakulelizwe basho kanje bafele basho kanje basho kanje basho kanje basho kanje seyiya lendoda egcoba amakhona kube buhlungu bese kuqhamuka umabhakabhaka agijimisa intambo engathi utshala abantu ngemvubu yashimvu bese kuba umzamo khofa mzamo kwaphidlika itudo awu siyahlakazeka ke manje itudo sonke sibuya la downtown number 1 bese kuba uMaqhude uphatha ubasket uqaqha ibindi phatha umengameli wamabheki kwaSavana Thece babahluka abantu ifike jikazi wajikela abantu wenzani mfana wami kwinkosini ekhaya kithi emaswideni muthi wentombi wakithi kwaNxumalo bavele basho kanjena abantu mabehlangene beyiphuzela nje basho kanje bathi ukanti uyabhipha kodwa yini bemthande kanje bathi ukanti uyabhipha kodwa yini bemthande kanje impendulo ngiyoyizwa ngalo emadoda impendulo ngiyoyizwa ngalo emadoda pheke sekuthandwa kanjani
Semthandwa kanje, beke semthandwa kanjani, beke semthandwa, beke semthandwa kanjani, beke semthandwa. Umfanelile, ngoba ngomosho sokucela
Mandela ngeyinqika mjoli siyabonga ANC African National Congress 50-50 kuyalingana sibona ngomaburesident zone kwasobundlula kule Mpumalanga sabona ngosisi intombela kwasobundlula kula Eastern sabona ngonomkhulu bamkhiza kaMankonyane kwasobundlula kula eGauteng oye sixoxe samadoda ngesandla phezulu kwasobundlula kulu nangu masholo kamlwesile msikelweni kayomthala neno ndasifubunge kane 2024 akwenze lo mama kuleli ifoto bese sonto kulomso masholo kamlwesile Saushaya woma shalalana manje lapha kulona kuhlelo lethu la sithi ke khona ke siyacikoza maskandi show kumhlathuze online TV nguMadlukovu uyazi ukuthi manje ngiqhamuka kanjena kanjani so khona ke la ke insizwe senginayo noma ke inkosi yosazana engisiwa senginayo phethe insizwa ke la madoda kithi umkhaya wami lo insizwa le phansi mangidini umfoka sibiya malahle mfowethu sikwamukele sinomthetho nje la ukuthi mase indawo nyathi kuze makwenzeka sithola kwaphela thina sisizwe samaZulu sazi ukuthi siyaxhawulana kakhulu yabo ungathi kuthiwa imithetho kuthiwa kungaxhawulwana ugcina usumxhawulile umuntu ngoba manje sikhule ngakho yona indlela yokumukelana leyo ngcono siqale siphephe izandla asukwemukele mfowethu abantu bayamazi uMalahle abanye abamazi kahle ubani Malahle ngicela ukubingelela nje base ngibingelela uMadlukovu cha umkhaya uMalahle umfana wasibiya enkandla eMangidini ehlabathini isigodi lapha engiqhamuka khona inkosi ngiphethe unkosi ubiyela nenduna futhi ngiphethe uyena ubiyela futhi kahle kahle nje ngiphethe undaba ezitha yeah mntakaba asingene kuMalahle njengeciko nazi izimo zama corona ikhona ziletha ama lockdown zishaya nangama level ahlukehlukene wena ikuthinta kanjani kahle nje icorona ngoba ifikile nje iphazamise izinto eziningi zezimo zokusebenza khona abantu abagcina sebethinteka ngokulamba bagcina bathi abanye kuphela komsebenzi kodwa nje into enkulu kunayo yonke bafowethu esilimazile amaciko yebo singakhala sithi njoba sihleli nje imicimbi engekho ivaliwe silimele abantu engibakhala kakhulu abathu sebelahlekelwa zihlobo zabo ngenxa yayo icorona ebese egcina kosuku kube khona laba futhi laba abagcina behaqeka kuyona yabona ayikho into enzima njengokuthi uthothe umuntu usehaqekile khona abantu sebenisaba sebangasezi kuyena ngoba kuthiwa sento ethize noma kuthiwa sesindile selulamini umuntu abe nenkolo ukuthi ngoba ubani sekuthiwa unasifo esithize sengathiwa ngisithole engabeka nje kubafowethu abathintekile abaphephise nakulaba fowethu akwenzekile kubona bagcina badlulela imindeni yabo ngesimo secorona sithi abaphephise kwasebelulamile bafowethu asiqhubeke sibathande sinakekele sisanitize sihlambe izandla siyenze lento okuthiwa siyenze iyo social distance siulalele umyalelo usunika ubuholi bethu ukuze siphile sonke kunjalo mhlambe ke yipi album noma umsebenzi okhona kaMalahle njengamanje nowuphusha uMalahle ukhona umsebenzi enguphusha futhi engukhiphe ngonyaka odlule ngoSeptember ohloko sawa acid mkhonto abaningi kunengoma ke lapho engathi yazi le ngoma ngivele ngithi futhi ngabe isangoma ekho umhlaba uyagoqwa ngoba lapho ngithi sekuzinsuku zokugcina umhlaba uyagoqwa kanti kuzikhona kanti ngempela umhlaba usiyagoqwa into zokuthiwa asivale endlini wonke umuntu akahlala ohleli khona sekuyikho nje ugoqwa umhlaba izinto zokuphila lezo sifake impondo sekuyikhona ukugoqa njalo lokho sekuyakuza uMalahle lapho kunengoma abantu abaningi ababeyizwe idlala ngapha nangapha ethi ngoba bengasekho kushintsha amadoda emizini kababa ngiyaphusha ngiyazama kodwa ke ngesimo sokuthi kufike nansi inkinga esibhekene nayo ecorona akwenzeki ngendlela futhi ke angithandi nami ukuthi uphoqe isimo sokuthi into noma kuthiwa wena ubulambile yenza ekugcineni siyadingana akekho umuntu okufunaka ashiye emhlabeni ukuze kuphile omunye
kufuneka siphile sonke sikwazi ukubona sisaphila ngelimini Yezwakala mntaka baba ngoba inkulumo yethu ke ingahamba ke thina sibe home singakhuluma intende sivuse nezinto zasemakhaya kodwa ke siyibambe la yini osithembisayo wona la stage njengamanje nje into engithembisana ngoba ngikhona lapha stage ngizoshaya ingoma yami angeke ngisho ngithi yami akuseyona yami isinjengeculo lesizwe bayazi abanye ethi umhlaba wonke mashutumeka ngesibhamu siqeda abantu yona ngoma leyo yangithatha yangibeka ebalazweni yangibeka kubantu ngiyabonga ukuthi abantu bangimukele ngizobashayela yona ngiphinde futhi ngibantshontshela amanoni engomeni zami ezintsha kushintshana amadoda estage emase ngenza njalo ke ngengoma engabe isangoma ngayo umhlaba uyagoqwa nobani uzothokoza nongathokozi Siyabonga kakhulu ke la insizwa ke uMalahle sikuyena ke sinaye ke uyakhumbula ke ingoma yakhe indaba ke yakwaMashu futhi ke kwakusabheda ngempela kwaMashu wakwazi ukuthi emeyushalo umyalezo ngicabanga baningi abakwazi ukuthi ke bayizwe leyo ngoma kwakhona ke ebathintaye kakhulu siyabonga kakhulu kibalekile ke imiyalezo mabe uyiciko ukuthi ke ukhuluma ukhulume wakhe isizwe bese ziba khona ke phela nezingoma zokujabulisa njalo kulungile nje manje uMalahle uzongena ke stage ashaye konke lokade sithembisa khona niqhubeke niphephe emakhaya siyabonga Owamasho kuyaxaka baba kuhlale kufa abantu iwaphelile abantu Owamasho kuyaxaka baba kuhlale kufa abantu iwaphelile abantu Yagenisa nabathanda Kabesile kelumbuleyo Iwaphelile abantu nkosi Owamasho yaxaka baba kuhlale kufa abantu Iwaphelile abantu nkosi Jiwa bambolale bamasho Wayibulali ngane kuthiwa bebebamba inkunzi Umzala wamangsena engane bambolale bamasho Bambulela umzala bamengane bebebamba inkunzi Umba wedangsena engane bambolale bamasho Wambulela umdala baba kuthiwa bekowami intombi Ugazi intombi yonale zengaze kuphela abantu Uyesishimane somfana sayibulala ingane kababa Ugazi intombi yonale zengaze kuphela abantu Uyeshimane somfana sayibulala ingane kababa Uyethemba kithi uyena besondla Sesophila kanjani thina sesofuna kanjani Ngoba uyethemba kithi uyena besondla ke Kazi sesophila kanjani thina sesophula kanjani Umva wethu mina ngisena kuthiwa bambulale wamasho Wayibulali ingane betengane bebebamba inkunzi Ake sizomeni siyokhuza Ake sisumeni siyokhuza Baphela abantu bamasho Ake nikhuze namandwala Nakho phela abantu bamasho Umhlaba wonke umasho thumela Wasatuma kabo masho Ageni koze nina kumdlula Nakho kuphela insizwa kamasho Umhlaba wonke umasho
Wazwa tumakavumasho Ngikhozane lamangala Taka kuphela abantu kwamasho Wazwa tumakavumasho Ngikhozane lamangala Taka kuphela abantu kwamasho Wazwa tumakavive masho Ngikuze namangala Nakakuphela abantu kwamasho Wazwa tumakavumasho Ngikuze nakumhlola Nakakuphela insizwa kamasho Wazwa tumakavumasho Ngikhozane lamangala Nakakuphela abantu kwamasho Wazwa tumakavumasho Ngikhozane lamangala Nakakuphela abantu Wangshiya lusizi kazi lapho khonondeleka njalo Wangshiya lusizi kazi lapho khonondeleka njalo Ngisho ngoba baba wami ungasekho nje la ekhaya ngiyadumezeka la ekhaya ngibuthwala ubunzima kazi lapho khonondeleka njalo Osese bashintsha amadoda uma ngikhuza bangithembisa imvumo La ekhaya ngibuthwala ubunzima kazi lapho khonondeleka njalo Osese bashintsha amadoda uma ngikhuza bangithembisa imvumo La ekhaya ngibuthwala ubunzima kazi lapho khonondeleka njalo Wangshiya nosisi Wangshiya nosisi kazi lapho khonondeleka njalo Ngisho ngoba baba wami ungasekho Seshintsha namadoda emzini kababa Seshintsha namadoda Ngoba bengasekho Seshintsha namadoda emzini kababa Awubheke kotshintsha namadoda Seshintsha namadoda emzini kababa Awubheke kotshintsha namadoda Seshintsha namadoda Ngisho ngoba baba wami engasekho Seshintsha namadoda emzini kababa Seshintsha namadoda Ngoba bengasekho Seshintsha namadoda emzini kababa Seshintsha namadoda Wangshiya
wangishiya nosisi kazi lapho khonondele kanjani wangishiya wangishiya nosisi wangishiya nosisi kazi lapho khonondele kanjani nisho ngoba baba wami ungasekho nje la ekhaya ngiyadumeza la ekhaya ngikuthola ubunzima sishintshana matambo khonondele kanjani osisi bashintsha amadumo ngoba ngisasa